umbuzo ngoba bafuna ukushaya ngeBob Rivit wasinda phela uBrambuso la kunenye bathi national success bathi mageba sikudila ngawe yakho lethu sisho wayithola qakekile wathi uphakathi weBinance inarha you are caught up in between a solid place and a hard rock what out man umkhatha nabantu ngitshelwe mina wathi ke ighost mara bongachazi ende bawusa kahle wena uyirelaxela utangize goli wacishe umuso waphambana intambo la the law of the jungle but when the hunter becomes the hunted wagcina yo hunter kanti bagijimisela ngasemuva no wafuna ukuvukela is28 so sifikile leso sikhathi chairman kunzima but umuntu uyazama but akukho easy ngaphandla akukho easy chairman funala insizwa ngempela eqina idolo neqakala uzokwazi ukuthi usapha kuyashuba na kuyashuba but yeah but hayi ama trapper wakaza afika ngabe nje ngidlala ngawo mina uyiclever ukuyisigebengu engihlangana nakho konke kuyangihlonipha ukuyiphoyisa ufadero ngaphakathi uyangihlonipha umphakathi uyangihlonipha ngoba konke ngikwenza bebhekile igebengu ke even worse ngoba phela mawusuka ubuye ejele isikhathi esiningi bona abantu bokuqala baku-influencer ngoba basuke bekwazela ipast yabo nokwatsha uyikhundla ayiwanda manje ubahluphazi manje chairman uyazi umuntu ugijima yonke indawo so mina chairman kwiside la kababa mina ngiphuma from ifamily yayiboshwa ngizokusho ngifuna ukusho lokhu kucaca ngifuna ukusho chairman kucaca ugogo ozala ubaba wagwetshwa utennis sikwazi wayidayisa insana ugogo ozala ubaba wagwetshwa utennis ubaba icrime ubaba eqala ukuba isigebengu uyiqale ngoba bekufanele bayisurvival engekho ugogo umkhulu enesithembu ekomunye umfazi basala bodwa la emlazi faye bagada umuzi umagriza wami mina ozala ubaba itime lami ugogo ubeshaya utennis kunjivana eboshela insana uzoba umfowabo baba omdala unjivana uzoba ubaba ngizalo oyigwetshwa 15 years insizwa leyana ebeginqa imoto zezimali insizwa ebiginqa ama-post office insizwa lebisha ama-business robbery leyansizwa indlela ebine-influence ngakhona ngikutshela ukuthi ekhaya thina besihlala nama-drugs iphilisi lelibhenywa ingidi ngiyakhumbula ngisamncane amanye ubuthola ukuthi nginegotiate ngawo iphilisi mangithenga ama game from lezi ezigqekezayo nani ize yagcina le out le isithatha ama drugs iwanikeza ioledi ukuthi idayise so bekuyinsizwa le engadlali mina ekhaya ngikhule ngama AK47 chairman yabo ngikhule ama AK47 ekhaya behlala ama AK47 ekhaya behlala ibhamu le story lesi istory esingaconfirm noma imuphi umuntu okhona wasemlazi because le yansizwa uyaziwa kakhulu emlazi mashu everywhere ihlonishwa inomzimba omncane ishaya 325 iIS angithi yabo so ngikule ekhaya nje mina ngaphansi kwayo leyo mpilo yebhamu impilo yama drugs impilo ukuthi ubaba usedutshuliwe uthola ukuthi uhambile bayodla imoto emali ngasasa mebefika ufika uphethe imali la ngibizele ekamereni ngiyintwana kuthiwa ngena la na amaphepha nginikezwa amaphepha asebank kuthiwa hamba washisa amaphepha ngiwashise amaphepha kade enemali so ngikhuliswe nje mina yenye inkunzi and manje usemadladleni ngale ngiyabona intshebe inkabi zikubhekile laba zazi ukuthi yabona lo moyana lo yabona ukuthi uhamba ngathi ngolayini kwakhona enye insizwe ehlonishwa kakhulu ebiyitaxi owner yagrabha oyedwa womuntu odayisela ubaba yamgrabha ama-CD bayitshela labo ukuthi hey wena ama-CD amafuku lawo wathi yakunandaba lo mafuku yasuka la yayidladleni yasuka le ndoda yangena ku-325 yalihlehlisa yaphinde yabuya yangimemeza lakhali olelathi ingane yami uyisapho wathi wozala umbuzo wangithatha wangifaka la eyigijimisa la ndoda ngangikhona eyigijimisa ngangikhona so impilo yami nje nobaba bimkanjalo shebele angiyibambanga i-inspiration with time angiyibambanga mina inspiration with time i-inspiration ngiyithola emgaqweni ngithi yabo kulabo abapraise time ngoba fanele ukhumbule ukuthi mina mangiyibuka le nto babenza indlela ebengimncane yakhona ngabe nginamanga mangase ngithi bese ngi-understand wrong no right so i-timer Bhutumbuso lidlula kanjani okay i-timer lami chairman lashawa HIV
ngasho i-HIV le ibi strong Yabo Nkosi Johnson. le ibishesha ngempela. Hectic. Yeah. Yes. So now ngifuna siyongena deep nyana kulempilo yamanje. Elokishini kunabantwana abayesikoleni bafica umuntu odujuliwe. Elokishini kunezingane ezithi ilala. Kuqhuma isibhamu ngamakhelwane. Kuthiwa sekushaya abantu abawu7. Ngikwenzele example njengasenani. Mawucabanga le zingane lezi ezuwomakhelwane wale ndawo ekusuke kwenzeke khona isigameko kuthiwa kunabantu abawu7 abadujuliwe abayigebengu abaqutshulwa ngezidumbu. Izingane ibhekile elokishini shemen udayisa utshwala ngisho obungekho umthethweni. Bangakho abantu abaphuza utshwala obubizwa ngokuthiwa yiqede lokishini. Kumanje bayidakwa into engakazi ibambeke. So ilokishi bhuti iyona into yokuqala elimaza impilo yomuntu omnyama. Abantu baselokishini bahleli in fear bhuti wami. Mina ngeke ngithi mangikhuluma kwi social media ngithi mina nina nisesilungwini ningasizwa masithi kunina thina sazi igebengu. Igebengu siyazazi. Because nina njengoba lapha kukhona reaction unit abaqhamuka bendiza menihayiza niphethe ama-alarm enibasabayo thina sihlala nabo. Thina sithenga nabe shop. Thina sihlala nabe endaweni zenyama. Sima nabe emarobotini kanje. Labantu nini nibapressela ama-alarm uma nibabona. Nithothi nibona oyedwa noma bawu2. Thina sihlala ne-community yabo lapha ngaphakathi. So ugcina usuhlala in fear knowing ukuthi kunosibani oyisigebengu satshwana. Kunokuthi mawusebenza uthenga imoto. Leyo moto ofanele uyithathe uyidlulise kwezinye igebengu. Ukuze izoyazi imoto yakho. Umjolo bawuthathe bawuhlisa so umncinyane ngendlela yokuthi ayisana value into ehlangana ne-private party. Kangangokuthi bayijika mabefuna bayijikela ku-gender based violence mara lento seyumdlalo ngendlela abayenza ngayo. Number 3 labantu kulalwa manje ebusuku sasekuseni sekufuneka i10,000. Lento seyidura ukudlula amalobolo nani. Awuke uyibambe nje net leyo party. Umuntu nomuntu emhlabeni ukhuliswa iparenting, ukhuliswa environment, ukhuliswa nationality, ukhuliswa association, ukhuliswa media. Angithi yabo nazi izinto ezu5 ezidlala indima empilweni yomuntu. So if manje ujikisa ikhanda ubuke nje kwi-media iyodwa ukuthi into ekuthiwa umuntu wesifazane i-social media impresenta kanjani yokuqala. Buka izinto ezenziwa kuma-music video namantombazane. So amantombazane asenalento ayibuka kwi-TV yokuthi umzimba usuyakwazi ukuwusebenzisa for imali. Angithi yabo baze babhalwa ama-prize ukuthi mina mangifuna for i-weekend u30,000. So bane following engakanani laba bantu shemene. Bangakhi abantu besifazane abayibona lento beyipost. Yabona nje khona oyedwa wabo labantu besifazane engake ngambona epost ethenga imoto. Ama comments ayela babethi hayibo bafethu umuntu ehlupheka kanje kanti imoto ila ngaphansi kwemlenze. Angithi uyayizwa lona ama comments abantu besifazane. So uzothi uyafika mawuhamba indawo zobumnyama lezi zama club kakhulukazi uzofika kukhona abantu besifazane thina laba esibakhulumelayo abakufunayo bona lokho ukuthi thina njengoba sila eclubini sizogqoka sidlalisa amabele sizogqoka into ezimfishane sihalise ukuzobhuta abangenayo beze kuthina basikhiphele imali basiphuzise mase sihamba siyolala nabo basithengela ama-iPhone akuzona izinto ezithola mahala lezo sacrifices. Abanye bathwele and abanye abenza lezi zinto kulamantombazana abantu abathwele. Iyona le yayifuna i-outcome u15,000 shuthi lengane yayivele ingayona intombazane yayiqoqekile shemen. So lento ke ilimaza ekutheni zonke le cherry lezi lama sisterate aselokishini enza lezi zinto ukudate ama foreigner ukushop khazikhazi basemaclubini ishoot emalwandle nani zigcine seyiphenduka ama role model kwamanye amathekeni abukele kuzona lezi cherry kanti lezi cherry ishishiliza ngayo le shansi. Uyotrenda futhi umbuso uzotrenda. Uzotrenda. Yabona inyani kulento eyikhulumayo. Eyiqiniso kulento eyikhulumayo mfethu.